Ngibingelele ngale mini namhlanje ngisabuye ngayo indaba yesihloko sami sobuNazaretha. Ngale mini namhlanje ngifisa sibonisane ngendaba yobungcwele. Ngabuchaza-ke ubungcwele ukuthi into engcwele yinto kaNkulunkulu. Kunomyalelo uNkulunkulu awusho ngoMosi encwadini yabaLevi oLeviticus isahluko sika 20 evesini ka 26 ngithi no 27, lapho uNkulunkulu ethi khona kuMosi itshela aba-Israyeli ukuthi ababengcwele ngoba mina Jehova ngcwele, ngibahlukanisile nabanye abantu ngabenza baba abami. Lokho-ke kusho ukuthi umuntu kaNkulunkulu umelwe noma umiselwe ukuthi abe ngcwele. Awukwazi ukuba umuntu kaNkulunkulu ungekho ngcwele. Umbuzo-ke ngase ngichazile kuqala ukuthi umuntu ongcwele umuntu onjani. Kodwa-ke ngizophinda ngithi ukuthinta kancane ukuthi uNkulunkulu uthe methi abantu abathatha isifungo sobuNazaretha wathi ababengcwele, ngoba ukuthatha isifungo sobuNazaretha ukuthatha isifungo sobungcwele, okusho ukuthi uyazehlukanisa, uzehlukanisela uNkulunkulu kuphela. Awusenakho ukukhonza enye into, awusenakho ukuthanda enye into, uzothanda uNkulunkulu kuphela. Ileyo nto athi uNkulunkulu umuntu akabe ngcwele, abe umuntu wakhe. Ubungcwele busho ukuthi leyo nto ibekwe eceleni, yabekelwa uNkulunkulu, noma yena uma nje into, noma ngabe isitsha, noma ngabe yindlu, noma ngabe isihlahla, mawukathi nje lesi sihlahla esikaNkulunkulu simiselwe uNkulunkulu, leso sihlahla sesingcwele, asenakwenza enye into, asezinakuyithinta into engcolileyo, ngoba umuntu ongcwele akahlangani nento engekho ngcwele, noma akahlangani nento engcolileyo athe uNkulunkulu ingcolile. Umuntu ongcwele akahlali endaweni engcolileyo. Ngeke uhlale endaweni lapho kuthukwa khona uNkulunkulu uma ngabe ungcwele. Ngeke uyenze into eyihlazo kuNkulunkulu uma ngabe ungcwele. Ingakho umuntu ongcwele, umuntu ongumNazaretha engavumelekile ukuphuza utshwala, ngoba umuntu ophuza utshwala ubungcwele bakhe uyabucompromise. Osho ukuthi ubungcwele bakhe busuke bungasavikelekile uma esephuza utshwala, ngoba usuke esedakiwe. Sengayithuka inhlamba, usengambulala umuntu, usengenza noma yini bese ethi cha ngangidakiwe, ngangiphuza utshwala. Ingakho uNkulunkulu ethi umuntu mase ethatha ubufungo sobuNazaretha akazehlukanise nophuzo olunamandla. Umuntu ongcwele akanakuyidla into engcolileyo. Ingakho umuntu ongumNazaretha engavumelekile ukudla ingulube, angavumelekile ukudla noma yini kulezi zilwane uNkulunkulu athi zingcolile, ngoba ugcineni ubungcwele akafuna ukuyingcolisa, uzingcolisa yena uqobo, ngoba uzehlukanisele uNkulunkulu. Ingakho-ke ubungcwele, njalo umuntu ongcwele uhlale njalo ithemba lakhe liwuNkulunkulu, ukwenza nokuhamba kwakhe kungukaNkulunkulu. Ingakho umuntu ongcwele yonke into ayenzayo uyeyibuza umbuzo ukuthi lokhu engikwenzayo kungabe kuyamthokozisa yini uNkulunkulu. Uma nje impendulo ike yathi no, noma ike yathi I doubt,
lokho kusho ukuthi leyo nto sekufanele umuntu ohlukanisela uNkulunkulu ayiziqhelalanise nayo ngoba ithunaza ubungcwele bakhe. Izinto uNkulunkulu azingcwelisa, siyakhumbula ukuthi uNkulunkulu ubungcwele nje bokuqala abenzayo wabenza mhla edala izulu nomhlaba, wathi ngosuku lwesikhombisa wayeselubeka lolo suku wathi luwusuku olungcwele, luwusuku lwakhe, luyimini yakhe, uyalungcwelisa. Ulibeke eceleni nje ukuthi lolu suku akuyilo lwalutho kodwa olwami mina uNkulunkulu. Wayeselibiza ngokuthi yiSabatha okuyigama elalisho ukuthi rest. Igama elithi Sabatha lisho ukuphumula, osho ukuthi usuku lokuphumula kukaNkulunkulu. Siyobe sikhulumeke ngelinye ilanga ngendaba yeSabatha, kodwa namhlanje ngifuna ukugxila kakhulu kulesihloko sobungcwele. Manje-ke siyavumelana ukuthi akibo bonke abantu abangcwele. Ngamafuphi shuthi akibo bonke abantu bakaNkulunkulu. Yebo badalwa uNkulunkulu. Uthi kubaJuda, uthi kubaIsrayeli, nginehlukanisile nabanye abantu. Ngase nginenza nina nabahaba oshuthi kubantu bonke bezidalwe kaNkulunkulu khona laba abahlukanisiwe bahlukaniselwa nje ukuthi laba abakaNkulunkulu. Abanjani labo bantu? Yilabo abathatha isifungo sobuNazaretha bathi mina ngiyazehlukanisa ngizehlukanisela uNkulunkulu, okuwukuthi bafuna ukuphila impilo ephilwe ezulwini belapha emhlabeni ngokuthi begcine imiyalo kaNkulunkulu. Manje-ke uma ngabe umuntu ongcwele kufanele uyazi ukuthi into emhlophe ziyayithanda izinto ezingcolisayo. Uma nje uneke ishide limhlophe lapha kulula kabi ukuthi uthole sekwesilinyelwe inyoni, selihlele isinambuzane sashiya istingi. Zonke lezi zinto ezinjenganalezo ziyayithanda into engcwele nento ehlambulukileyo. Manje-ke noSathane uma ngabe uke wathi uyazehlukanisa uzehlukanisela ubungcwele uyasondela naye. Yini usondelelani? Usondela ngoba ufuna ukwenza icompetition noNkulunkulu. uSathane ufuna naye ukukhipha ebungcweleni ukuze azuze naye ngoba mangathi bonke abantu bangcwele sebehlukanisela ubungcwele shuthi isogo ngeke saba namuntu. Ngeke saba namuntu isogo ngoba bonke abantu ngabe sebephila impilo yasezulwini belapha emhlabeni. So-ke ingakho umuntu ozehlukanisela uNkulunkulu kumphoqa ukuthi agcine imiyalo kaNkulunkulu ngoba iyona esivikeli phakathi koNkulunkulu noSathane. Imiyalo nje kaNkulunkulu ukuthi umuntu wakhe kufanele aphile impilo enjani, iyona emvikelayo umuntu emandleni kaSathane. Ngoba uma ufika umuntu kuwe, ngoba phela uSathane ngeke asayiphendula abe inyoka. Cha. Ngeke uSathane aphinde afike kumuntu eyinyoka. Ngoba useyazi ukuthi uma ubona inyoka nje niyaxabana kufanele nilwe nenyoka. Kodwa uyoletha umuntu kuwe. Esikhundleni senyoka nje kuyofika umuntu. Futhi kuyofika umuntu omazi njengekholwa. Noma umuntu ohlakaniphile kunawe noma umuntu ofundile. Umuntu nje omethembayo. Uyena ofika kuwena afike enze imizamo ukukhipha entandweni kaNkulunkulu, ekukhipha emiyalweni kaNkulunkulu. Yingakho abamhlophe bafika lakithi nezinto ezikhazimulayo. Bafika nezinto esizithandayo ezinhle ezicwebezelayo. Bafike base besifundisa omunye uNkulunkulu, hayi lo uNkulunkulu owathi asibe ngcwele ngoba yena ungcwele usehlukanisile nabanye abantu bakhe. Bafike basikhipha kuleyo mfundiso kaNkulunkulu ngenhloso yokusehlukanisa noNkulunkulu. Ngoba uyazi ukuthi mase sehlukene noNkulunkulu ibandla lakhe naye lizoncipha. So-ke ngisho ukuthi kubalekile ukwazi ukwehlukanisa
phakathi kwezwi likaNkulunkulu nezwi likaSathane elikhulunywa umuntu, ikakhulukazi omethembayo. Ngoba kulula kweduswa umuntu omethembayo ukuthi akukhiphe ekukholweni, akukhiphe endleleni kaNkulunkulu. Ngoba phela iy'nsika zokukholwa, one, ukwethemba uNkulunkulu yena yedwa, uthande yena yedwa, ungathandi olunye uluntu. Ngoba wazi ukuthi ukukholwa kuwukuthi sikholelwa ukuthi sinekholwa lokuthi kukhona impilo esemva kokufa, and umlawuli waleyo mpilo esemva kokufa uNkulunkulu. Manje-ke uma ngabe kuwukuthi sikholwa njengomgomo ukuthi ukukholwa ukuthi khona impilo emva kokufa, okuwukuthi kufanele sizame ukuthi sizwe ukuthi iphilwa kanjani leyo mpilo ukuze sikwazi ukuyiphila ngomhla wokuphela. Lowo mgomo wokuqala ukuthanda uNkulunkulu, ukumethemba, ukumazi, ukumhlonipha, njengoba isho incwadi ithi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami, ngoba sinekholo lokuthi ngemva kwalempilo siyombona uNkulunkulu, singene phambi kwesihlalo sokwehlulelwa. Umgomo wesibili wokukholwa noma ubungcwele ukugcina imithetho kaNkulunkulu, ugcina imiyalo kaNkulunkulu njengoba iyalile, ngoba enye yey'nsika zokukholwa leso, gcina imiyalo kaNkulunkulu ukuze wazi ukuthi iyona ndlela, iyibhriji lokuya kuNkulunkulu. Bese omunye umgomo wokukholwa ukuhlola imimoya. Ukuhlola imimoya, akufanele ukholwe inoma imiphi imimoya, kodwa kufanele uwazi umoya kaNkulunkulu, uwazi umoya womubi. Kufanele ukwazi ukuhlukanisa phakathi komoya kaNkulunkulu, ukwazi futhi nokuhlukanisa phakathi komoya kaSathane. Uma ungakwazi lezo zinto, kulula uzokuwina uSathane, ubungcwele bakhe busengozini, ngoba uSathane unamacebo. Wathi uShembe uSathane uyigagu ekushumayeleni, ngeke umthinte uSathane ekushumayeleni. Uma eseshumayela ungaphenduka namhlanje ulahle ubungcwele bakhe, ulahle uthando kaNkulunkulu, ulandele yena ngoba uyigagu ekushumayeleni, futhi uyigagu nasekuhlabeleleni. Kungathi ngoba umuntu uhlabelela kahle ubusucabanga ukuthi lowo muntu lowo uyikholwa noma lowo muntu ungcwele, ngoba uSathane uyiligaga ekukhulumeni, unezinto ezimnandi ezikhazimlayo uSathane. So-ke uma ngabe umuntu eshumayela kahle, phezu kokuthi ushumayelile, mhlampe njengesikhathi samanje abantu imvamisa bamotivate, uma bashumayela imotivation, ilungile, imnandi, bamnandi phela, kushawa ihlombe, kusukunywe, kukhala amakhwele endlini. Kodwa umbuzo sekutheni ubekhuluma yona indaba yomthetho kaNkulunkulu, ukhulumileni ngendaba yokuthi leyo motivation omotivatwa ngayo uyiphila kanjani ngokothando lukaNkulunkulu, iyahambisana nendlela kaNkulunkulu. Ngoba noSathane is a very good motivator. Motivator ushe esihogweni, ushe kamnandi. Khona abantu la abakukhombisa indlela kodwa indlela bona bengayihambi. Athe fika nje bekutshela ukuthi kwenziwa nje kwenza nje, kodwa masubuka izokwenzani zakhe akakwenzi yena lokho. Yini-ke lowo muntu lowo uyisisebenzi somubi ukuzokhipha wena ebungcweleni bakho. Uthi uNkulunkulu uyibani ingcwele ngoba mina Jehova ngcwele, nginehlukanisile nabanye, nganenza nabahaba. Kusemqoka-ke ukugada izinto ezinjenganalezo ukuthi ube nezinsika, wazi ukuthi lezi zinsika izona ezingikhombisa ukuthi ngisesendleleni kaNkulunkulu noma sengethunjiwe omubi. Ngithe ukukholwa okokuqala, ukholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona and ikhona impilo emva kokufa, and leyo mpilo iphilwa abathandwa uNkulunkulu. 2, imiyalo kaNkulunkulu. Kungabe imiyalo kaNkulunkulu ave kuwukuthi usuyizehlukanisile nayo,
leyo myalo kaNkulunkulu. 3 ukuhlukanisa umoya. Ukwazi ukuhlukanisa phakathi komoya, ukuhlolisisa umoya, ungakholwa inoma imuphi umoya okhona ezweni. Wonke umoya awuthi mawukhuluma lo moya ubheke ukuthi unayo yini into engitshela ngoNkulunkulu ukuthi mangifuna ukukhonza uNkulunkulu fanele ngenze njani. Lo moya ukhona unayo yini indaba okukhuluma ngendaba yemithelo kaNkulunkulu, and lo moya unayo yini indlela yokuthi emva kokufa kufanele ngiye kuNkulunkulu. Uma lezo zinto zingekho, lo moya owazi ukuthi hayi akuwumoya kaNkulunkulu. Singathathwa ubukhazikhazi, singathathwa ubuningi, singathathwa uyidumo, kodwa sithathwe ukuthi uNkulunkulu uthini. La eNazaretheni nje la kumaNazaretha la wakhona la eSouth Africa engathi umphathi wawo uShembe, kunomgomo omkhulu omile ukuthi uma ngabe kunezwi kunomyalo khona kufanele lo myalo uthi lithe izwi lenkosi, ngoba sinenkolelo ukuthi uShembe umyalo asinika wona umyalo asuke unikwe uNkulunkulu. Uyena oba nezwi lokugcina. Kodwa kunombhalo okhona encwadini kaDeuteronomy 13 qala kuverse 1 othi uma ngabe umprofeti wakini ekhuluma into eyenzeke, umprofeti uma ekhuluma into eyenzeke, kodwa uma ngabe esekufundisa into ephambanayo nomthetho kaNkulunkulu, lo mprofeti ungamlaleli. Lo mprofeti ungamlaleli uma esekufundisa into ephambana nomyalo kaNkulunkulu. Iziqhubeka ithi noma ngabe ubanike, ngisho ngabe isihlobo sakho noma uyihlo noma unyoko, uma ekufundisa into ephambanayo nomthetho kaNkulunkulu, leyo mprofeti lo muntu lo mbulale. Ngusholani lokhu? Ngisho ngoba oShembe sebabaningi. Siyazi ukuthi ubuNazaretha sebacommercialized. Akuseyikho ukuthi kububizo noma ngizothi ubuholi boMnazaretha sebacommercialize, abuseyilo ubizo lokuthi umuntu ubizwe uNkulunkulu. Khona abanye sebebizwe ukufuna ingcebo, othola sebeshumayela ivangeli lehlukile nevangeli esilaziyo. Thina uShembe owayesifundise ukuthi noma ngabe kuthiwa kunjani, kodwa uShembe singamqambela amanga sithi wenza ukuthi engakwenzanga. Safundiswa lokho. Inkosi ilanga nje yathi kubhaleni ubuNazaretha, kodwa nibhale iqiniso kuphela, ningangezi lutho olungekho. Ningenzi lutho, ningasho lutho olungeyili iqiniso, ningamqambela uShembe amanga. Okuwukuthi amanga ayinto embi, ngisho ngabe kuthiwa amahle kanjani, amnandi kanjani, njengoba bengithi ihlolelisasana omoya, noma ngabe kuthiwa amnandi kanjani amanga, uma kuya ngokuthi nje leyo nto ingamanga, leyo nto isuke iqhamuka kuSathane. Qhamuka kuSathane leyo nto. Noma ngaba mnandi kanjani amanga, kodwa nje uma leyo nto ingamanga, leyo nto iqhamuka kuSathane, iqhamuka komubi. Izithu ile ncwadi kaDeuteronomy 13 engishoyo ithi uNkulunkulu usuke enilinga ngalowo mprofeti ukuthi niyamthanda uNkulunkulu, niyayigcina imiyalo yakhe ngokuthi anitshele into seniyamethemba ngithi, ebese eqhamuka ezonitshela into ephambana nomyalo kaNkulunkulu, kodwa ngoba ikhulunywa uye bese niyethemba leyo nto eyiyo, bese niyaphuma imiyalweni kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu lokhu uyanilinga, uyanihlola ukuthi niyamthanda yini. Ilokhu ngithi abantu bakaNkulunkulu abazehlukanisele uNkulunkulu kuphela, base bebizwa banikwa leli gama lokuthi bangcwele. Abantu abahlolayo imimoya, abantu abayaziyo imiyalo kaNkulunkulu, bayazi into ethandwa uNkulunkulu. Thina ubungcwele sifike safundiswa uShembe ukuthi uShembe ethi asizehlukanise. Uma ngabe uthatha isifungo sobuNazaretha, kunezinto zemindeni esingasakwazi ukuzenza.
Njengakho nje uthi mangabe imindeni ihlabe ngesabatha noma iyenze noma yini ke noma ngekho kuhlaba kuphela. Yenze noma ngabe imishado noma imicimbi. Leyo mcimbi leyo isuke ingasifaki thina njengamaNazaretha. Ngoba thina sazi ukuthi kufanele siyalalela umyalo kaNkuluNkulu othi ngesabatha kwenziwa lutho. So ke uyazehlukanisa wasifundisa ukuzehlukanisa nabanye abantu sibe ngabantu bakaNkuluNkulu kuphela. Ilokho ebengisho ukuthi umuntu umethi umntwana kaNkuluNkulu kufanele ubheke lezi zinto engishoyo ukuthi lo muntu uyakholwa yini ukuthi masifa siyawuvuka siye embusweni kaNkuluNkulu siye wehluleleni. 2 lo muntu uyayikholwa yini imiyalo kaNkuluNkulu njengoba injalo ukuthi uNkuluNkulu akagoquki uyizolo uye namhla uye naphakade. Akushila izolo namanje kuseyikho. Nokuthi ke siyayihlola nimimoya. Uyayihlola nimimoya ukuthi lo moya ngabo kaNkuluNkulu noma lo moya okaSathane. Ngoba kaNkuluNkulu umoya umbona ngoba ukufundisa ukuthi ubungcwele buphilwa kanjani ukuze ngomhla wokuphela ukwazi ukubonana noNkuluNkulu. Kanti okaSathane uzokufundisa ukuthi noma ngabe ubungcwele uyabudumaza kodwa uNkuluNkulu ubungcwele noma ngizothi umyalo kaNkuluNkulu awusasebenzi noma umyalo kaNkuluNkulu kunendlela osengawushekelela ngayo ukuthi uchithwe. Yilokho bantwana benkosi ebengithi mhlambe namhlanje ke sixoxe nendaba ukuthi umuntu ofuna ukuphila impilo yaphakade ebukhosini bukaNkuluNkulu lo muntu umelwe ukuthi abengcwele ngoba uNkuluNkulu ungcwele. Ubahlukanisile abakhe nabanye abantu abenza nje baba abakhe babangcwele. Inkosi busiseni kuzwile.